Sanibonani emakhaya. Usho kanjalo umhlabelelo wanamhlanje singena ngawo uthi nje owenzile izulu wabese wenza umhlaba. Jehova ngomalosi wami sikhathi lithathele lesi sikhathi sibingelele kubabukeli bethu la sami lapha emakhaya sithi siyabingelela babakwethu. Angithi igama lami ngisengintando Jileka sengiphinde ngabuya ngisazothi nje lesi isikhathi sami noNkulunkulu. Sibingelela ababukeli abahlezi benathi behlanganyela nathi ngokungakhathali lapho khona odade wethu nabafowethu beqhubeka nokusebenzela uNkulunkulu bedumisa kunombukeli ekhaya ohlanganyela nathi. Ngithathe lesi sikhathi ngibingelela umbukeli ekhaya ohlala kanye nathi lapha ingceku nezincekukazi kaNkulunkulu ngokungakhathali sisethulela izwi likaNkulunkulu siyabingelela. Ngibingelela ababukeli emakhaya abahlanganyela kanye nathi ngisho lapho abafowethu lapha nabe sipha amazwi okukhuthazwa kakhulu kuma Well of Life podcast bethi nje sinani. Asike sithathe lesi sikhathi sibingelele sithi angithi phela wena ungowakwethu siyabingelela. Indaba yethu namhlanje singezibabade kakhulu ithi nje ubufakazi bowesifazane. Babakwethu ngithe mangihamba kwasho ukuthi nginababukeli abahlezi benathi besibukela lapho kwathula sami uthi lo mama wendodana yami ngiyacela ungethulele nampo ubufakazi enginabo kubazalwane. Ngithi mina mama uthini ubufakazi bakho? Uthi mama bazalwane ngiyacela ningibongise umlilo engikuwo njengamanje okuyiwona ongilungiselela okukhulu okuzayo. Sanibonani emakhaya. Uthi lo mama ndodana yami ngizocela ukuthi ningibongise umlilo engikuwo njengamanje ningibongisele okukhulu okuzayo. Sengiyambuza ukuthi mama ubonga kanjani umlilo kuwo njengamanje? Uthi ndodana yami nama ngazi ngibonga kanjani kodwa ngicela ningibongise umlilo engidlula kuwo njengamanje ngoba ngiyazi ukuthi ungilungisele lokhulu engiyako ebuzayo. Sengimbuza ukuthi mama yini ezayo? Yini le ndaba engako yibonile ezayo? Uthi ndodana yami nama ngazi ukuthi yini ezayo okungenzeka ukuthi kunomunye umlilo oza emuva kwalomlilo engikuwo kodwa engikwaziyo ukuthi angeke kugcine umlilo. Webazalwane ngabe sengiya-understand ukuthi kunento esingayi-understand singabantu ukuthi ukubonga okubo njengamanje kuphilisa abanye abadlula kwisimo odlula kuso njengamanje ngokwazi ukuthi abadluli bodwa. Ngicela ningibongise naleya mama simbongise umlilo adlula kuwo ngoba lo wamlilo umlungisela okukhulu okuzayo. Uyini okwakho ukubonga mbukele ekhaya? Wena mbukele obukele ithula sami njengamanje ukuthi angibuza ukuthi kuyini okwakho ukubonga njengamanje? Yini le ndaba engako ofisa ukuyibonga? Yini le ndaba engako thi ucela sikubongise yona? Ngabe udlula kuphi? Ungenzeka yini ukuthi kunomlilo odlula kuwo njengamanje? Ubuwazi yini ukuthi umlilo odlula kuwo njengamanje ukulungisela okukhulu okuzayo? Sawubona ekhaya ukhathazwa yini? Sibuza nje lokho sithi ukhathazwa yini? Kuyini okwakho ukukhathazeka ngoba siyabona ngathi udangele? Kuyini okwakho ukukhathazeka? Uthi mama sicela simbongise umlilo adlula kuwo. Kuyini okwakho ukukhathazeka? Ukhathazwa yini? Ukhona yini ofisa ukubonga? Siyabingelela emakhaya kuseyithi la sami nazi indaba ezinamandla. Qhubeka njalo wena mbukeli lapha ekhaya uqhubeke nokusilandelela. Sibonga kakhulu ingceku nabo bonke abantwana bakaNkulunkulu abakhombisa ukusebenza bese sibonga wena mbukeli okhombisa ukweseka umsebenzi kaNkulunkulu ngokungakhathali. Qhubeka kanjalo sengathi inkosi ingakubusisa ibe kanye nawe. Siyabonga kakhulu. Yes, we thank you. We thank you.